the women of this generation, the women of this time. Let us welcome the apostle, the prophetess, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker, the author of 2 books, Umbono Uyini Umshado. Ladies and gentlemen, let us welcome the evangelist, the caterpillar, the bulldozer. Let us welcome Pastor Tapsi Le Mahlaba from Assemblies of God. What the beg again, choice again, Kikis for the last time. Kikis. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuithobo kholo. Siyabonga. Ngokuithobo kholo, siyabingelela umoya ingcwele. Sibingelela inceke kaNkulunkulu Baba uSithole, inceke zenkosi zonke ezikhona, neinceke zenkosi. Sibingelela obaba nomama, obhuti nosisi nabantwana egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela singene ezweni lenkosi encwadini kaJohn chapter 19 sizofunda verse 5. John chapter 19 sifunde verse 5. Kuze kuzwakale kahle asiqale verse 1 sigcina verse 5. Chapter 19 verse 1. uPilato wayesemthatha uJesu wamshaya. Amabutho aluka umqhele wameva awufaka ekhanda lakhe, amembathisa ingubo ebubende. Aya kuye athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda," ammukula. uPilato wabuye waphuma, wathi kuye, "Bhekani, ngimkhiphela kini, ukuze nazi ukuba angifumananga cala kuye." Verse 5. Wayesephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende. Wathi kubo uPilato, "Bhekani lo muntu." Bathi bembona. Siyabonga sisi. Umyalezo wanamhlanje ebusuku uthi bhekani lo muntu. Amen. Awuphinde sibonge. Izwi lakho liphilile, lisando esiqhakeza amadwala, lingumlilo, lingamanzi liphusisa imbabala, liphula imsedare yaseLibanon. Athi uDavide, izwi lakho lisibani enyaweni zami, athi lukhanya endleleni yami. Athi behold, ngifihlile izwi lakho enhlizweni yami, ukuba ngingonkhuluma ke moya ingcwele, ngezwi lakho sibopha yonke imimoya. Every forces of darkness siyayibinda, sidumela phansi kwalash, sikhulula umlilo phezu kwencekasi yakho. Qoba indlebe zethu, qoba imlomo wakhe ngegazi likaJesu. Amen. Bhekani lo muntu. Amen. Abantu abakhulu emhlabeni kunama titles ababizwa ngawo. Glory to Jesus. Kodwa sizwa la uPilato ethi kuJesu, "Bhekani lo muntu." Kuyabonakala ukuthi ayikho ititle
ayengabiza ngayo uJesu ngoba wayengamazi ukuthi ungubani. Ngoba sizwa noma esembuza ethi ngizwa kuthiwa uyinkosi yabaJuda, kuyabonakala ukuthi akamazi. Nalabantu abamlethe kuye abamazi ngoba bathi uthe uyinkosi yabaJuda. My God, nanamhlanje umhlaba awumazi uJesu, bambiza ngendlela ezahlukene. Glory to Jesus. Lithi izwi lenkosi babemgqokisa ingubo ebende, baluka umqhele wameva bawufaka ekhanda, kanti akazi ukuthi bayaprofetha ukuthi uyinkosi, wonke amadolo azogoba. Glory to Jesus. Ukuthi uPilate akamazi. Glory to Jesus. Akumshintshi entona yiyo, uyinkosi yamakhosi, umbusi wababusi. My God, ngifuna namhlanje siphume kule ndawo simazi ukuthi uJesu ngubani. Glory to Jesus. Usathane bazalwane wayethi ufaka uNkulunkulu enkingeni. Glory to Jesus. Umehlanganisa into uNkulunkulu ayithandayo nento ayizondayo. Ayangizwa ngithi usathane wayethi ufaka uNkulunkulu enkingeni, umehlanganisa into uNkulunkulu ayithandayo nento uNkulunkulu ayizondayo. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ngothando olupheleleyo, kanti uyasizonda isono ngenzondo epheleleyo. Glory to Jesus. Wayazi usathane ukuthi uNkulunkulu engadili nesono emntwini, umuntu uzobhubhinga unaphakade. Kanti uzothi uNkulunkulu umethe ushaya isono emntwini, umuntu afe kunaphakade. Angizwa bazalwane, ngoba selokhu umuntu walahleke ezulwini, izulu alizange liphumule. Glory to Jesus. Lalelani bazalwane, inyoka ngenkathi kudalwa yayikhona. Glory to Jesus. Inyoka yayifuna indlela yokungena kuAdam ngoba uluntu lonke lwaluyalezwe kuAdam. Yalinda inyoka kuthe kuba kudalwe umuntu wesifazane. Wathi usathane ngalithola ithuba. Angizwa bazalwane, ngoba usathane wayazi ukuthi ngeke azaqonde ngqo kuAdam, ngoba uAdam uxoxe noNkulunkulu umlomo nomlomo and bayavakashelana noThixo. Glory to Jesus. Usathane bazalwane ngenkathi yakuEva wayengaqondanga uEva, kodwa wayefuna umnyango wongena. Ayangizwa ngoba usathane uyawazi amandla omuntu wesifazane, ukuthi umuntu wesifazane akanikezwanga ipower of authority ukuthi abuse, kodwa unikezwe ipower of influence. Hallelujah. Uyakwazi ukwasebenzisa lamandla eqashe ngale, awasebenzise nge-remote control. Kuhlukana amabandla kanti umuntu wesifazane, kuhlangana amabandla kanti umuntu wesifazane, kuchitheka igazi kanti umuntu wesifazane, kubuyisana abantu kanti umuntu wesifazane. Power of influence. Hallelujah. Ngithi usathane wayengafuni uEva, wayefuna uAdam, kodwa uEva waye umnyango wongena. Wayazi ukuthi uma nguwine uEva sengimtholile uAdam. Angizwa bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu uAdam akakhohliswanga ngowesifazane owakhohliswa.
ngamanye amazwi uAdam wafa ebhekile kuyezwakala eyazi into ayenzayo kodwa wahlulwa power of influence ayangizwa ngoba lithe izwi mhla wadla uyofa nokufa yafika inyoka iphethe iqinisi ihlanganise namanga to confuse ingqondo kaEva uEva esedlile upoison wenyoka ngoba ngenkathi ephendulana nenyoka wayedla ushevu wenyoka okwathi esewudlile wamshintsha amehlo wayibona lento uThixo atheba ngayidli isincanelekile ilungela ukudliwa wathatha wadla lithezwe mhla wadla you will surely die esefile wathatha ukufa wayokintroduce kuAdam angizwa bazalwane ngithi uEva ngenkathi esedlile wafa njengokusho kwezwi uAdam wasala ngapha ephileni noNkulunkulu my God inyoka ayibanga nomkhankaso noma nestruggle sokuthi introduce isithelo kuAdam glory to Jesus yona yawina uEva isimtholile uEva iyazi umsebenzi siuqedile glory to Jesus wafika uEva kuAdam esethi sengidlile nawe yidla ngamanye amazwi sengifile nawe yifa ayandizwa bazalwane lalela kwadingeka uAdam adecide ukuthi ngikhetha ukusala ekuphileni noNkulunkulu noma ngikhetha ukuyofa kanye nomkami angizwa bazalwane amandla omuntu wesifazane amdonsa wathi kungcono ngiyofa nomkami wenza into edicidile angizwa bazalwane kanti ngenkathi eluma uAdam kube kwagcina kuluma uEva ingabe umonakala wenzakalanga kodwa umonakalo wenzeka sekuluma uAdam wanete waluma uAdam zonakala izinto ilwane amathumba belungela ukudla utshani alungela ukudla inyama amazinyo ashintsha kade elungela ukudla uhlaza ashintsha alungela ukudla inyama ngisho umhlaba waveza ameva glory to Jesus njengoba saba ukuhamba ebusuku umphumela wokudla kaAdam njengoba kugcwele ibhedlela umphumela wokudla kaAdam njengoba kureshwe ingane encane umphumela wokudla kaAdam uNkulunkulu mefika ensimini njengenhlala yenza uthi Adam uphi uthi uAdam sizizwi lakho saqasha wathi uNkulunkulu nidlile yini lalelani bazalwane uNkulunkulu wayengambiza uAdam ngoba engamboni ayangizwa ngithi wayengambizi ngoba engamboni kodwa wayethi Adam uphi ngoba wayezwe elahleka la kuye ayangizwa bazalwane ngithi wayembona ukuthi uphi ngoba ngeke umqashele uThixo kuyazwakala bazalwane kodwa wayembuza ngoba emuzwe lahleka la kuye njengomuntu ukhuluma naye ngeselfone nixoxa imoto ihambe ifike la ifike entabeni kuvese kunqamuke umuza umuntu esethi hallo uphi hallo uselahlekile kwakunjalo uNkulunkulu wamuzwa uAdam kunqamuka angizwa bazalwane wamuzwe lahleka la kuye kusukela lapho izulu alizange liphumule glory to Jesus ukulandela umuntu
Niyangizwa bazalwane. Kodwa likhona elilodwa ivesi uma kulahleka uSathane elithi ngize ngizofuna nokusindisa uSathane olahlekile. Wahamba uSathane ezulwini kwaphela kanjalo. Kodwa kwanede kwalahleka umuntu, izulu lanyakaza lafuna njengoba lisafuna kuze kube namhlanje. Njengoba ubona kumile litende, uNkulunkulu uzofuna naseSoweto. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane umlandelile umuntu. Hayi ngoba elandela umuntu, kodwa ngoba elandela uNkulunkulu emntwini. Ayangizwa bazalwane, ngoba ngenkathi umuntu elahleka walahleka nobuNkulunkulu la kuye. Ngamanye amazwi izulu njengoba limthungatha umuntu limzingela lilandela into yalo esemntwini. Ulandeliwe umuntu ngamagazi ezilwane, kwachitheka amagazi empongo, kodwa igazi lezilwane lehlulekile ukwenza umsebenzi. Ayangizwa bazalwane, kwadingeka izulu libe nomhlangano, lihlale libonisane ngenxa yomuntu. Niyangizwa bazalwane, kuyithi esonile kodwa izulu kwayilo elisilandelelayo lifuna ukuzobuyisana nathi. My God, kwabonakala ukuthi igazi eliqualifyayo ukuhlangula umuntu esonweni igazi elingenalo igciwane lesono. Ayangizwa bazalwane, kwabonakala ukuthi lonke igazi lomuntu linemvelo kaAdam. Hallelujah. Ngamanye amazwi linesono, alikwazi ukuthi lingahlangula umuntu esonweni, kudingeka igazi eliphiyo. uNkulunkulu enguNkulunkulu wathi ngiyanikela ngendodana yami. Angizwa bazalwane, ngicela nizwe lento. Ngithi uNkulunkulu wathi ngiyanikela ngendodana yami. uJesu wathi ngiyanikela ngoqobo lwami. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukuthi ngiyohlangula umuntu esonweni, ngiyothenga iphathi. Ayangizwa bazalwane. Lalela. Izulu selidiscussile lephuma nesolution. Kwabonakala ukuthi indaba ayiphelele, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukufika esemNkulunkulwini. Glory to Jesus. Akakwazi ukuza embethe ingubo yenkazimulo, ngoba uNkulunkulu akafi. Ayangizwa bazalwane, ngithi kwabonakala ukuthi noma izulu seliphume nesolution ayanele, ngoba ngeke akwazi uJesu kufa esemNkulunkulwini ngoba uNkulunkulu akafi. Angizwa kwabonakala ukuthi kudingeka akhumule ingubo yenkazimulo ayishiye ezulwini. Glory to Jesus. Kwabonakala ukuthi kudingeka i-airport. Glory to Jesus. uDr Jesus azofikela kuyo. Hallelujah. Ephethe ikhwama ezokwelapha igciwane lesono. Ayangizwa uMaria ubhizi uyakorobha kubo, ubhizi wenza washing kubo, kanti ezulwini kudiscusswa ngaye ukuthi noma edla uphuthu nenyama. Glory to Jesus. Kodwa isibeletho sakhe esingcwele yisona esiqualifyayo ukuba i-airport. Ayangizwa bazalwane, ngisho intombi, hallelujah, edla uphuthu njengawe. Glory to Jesus. Kwasuka uNkulunkulu ngengelosi wenze intombini emhlabeni. Hallelujah. Intombi ehlonipha umntombi bayo, intombi enamabhaklagazi, kanti iphila emhlabeni nje izulu lidiscussa ngayo. Wafika uNkulunkulu entombini wasalutha, wathi wena obusisiweyo. Angizwa bazalwane, ngithi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba
wasalutha entombini. Glory to Jesus. Kanti siyesizwa abakhongi uma bezokhuleka emzini omnumzane bezocela ubuhlobo obuhle bethi wena wasekuthini, kodwa this time kukhuleka uNkulunkulu entombini ngoba uzocela ubuhlobo obuhle ukuthi izulu nomhlaba bubuyisane. Hallelujah. Yamangala intombi ukuthi kubingelela kunlokho. Glory to Jesus. Kwathiwa Maria, hallelujah, ukhethiwe, ufumene umusa, isibeletho sakho siphasisiwe ezulwini. Glory to Jesus. Ukuthi yiso esingaba yi-dressing room lapho uNkulunkulu ezobhatha khona inyama namathambo kuze kwazi ukuyafa esiphambanweni. Maria uzokhulelwa, uzala indodana, intombi ezazi ukuthi ngubani. Yathi kanjani? Ngiyakubona uyingelosi ufresh uvele ezulwini, kodwa iproblem nginama-burglar guards. Hallelujah. Uma ungangitshela nje ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi ngingazani nandoda bese ngiyakhulelwa ngoba emlandweni angaze ngizwe ukuthi ukhona owake wakhulelwa engazani nandoda. Kwathiwa Maria, don't worry. God is not after your ability. He is after your availability. Ngoba uNkulunkulu mezosebenza emntwini udinga into embili, udinga your permission and your participation. Wena kwakho avail yourself. Moya ingcwele uyena ozokwehlela phezu kwakho. Amandla phezu konke akusibekele. Wathi uMaria, sengiya understand. Uma uphatha loyo ngiya understand. Kakade angiziphileli. Ngiyincekukazi yenkosi. Akwenzeke kimi njengokusho kwayo. Iyakhulelwa intombi. Iyakhulelwa ingazani nandoda. Angizwa abazalwane. That's why uJosepha kwadingeka ukuthi angasondeli kuMaria angamthinti. Hayi angizwa abazalwane. Ngithi that's why kwadingeka ukuba uJosepha angasondeli kuMaria angamthinti. Kuyezwakala noma ingelosi uma ikhuluma ithi kuJosepha ungamlahli umkakho uMaria. Kuyezwakala abazalwane, kodwa ngoba bakashadi angamthinti. Hayi angizwa abazalwane, lalela ngoba kwakufuneka ukuthi igazi lika Jesu lingadilutheki. Angizwa abazalwane. Hayi angizwa. Ngithi kwakudingeka ukuthi igazi lika Jesu libe pure, lingangcoliswa igazi lika Josepha, ngoba kuthiwa igazi alivela embewini yowesifazane, igazi livela embewini yowesilisa. That's why uma ubaba wengane ephika ingane kuhlalwa igazi, hallelujah, lika baba, ngoba imbewu kababa ethola igazi. That's why umntwana noma ebizwa ngesibongo ubizwa ngesibongo sika baba wakhe, ngoba imbewu kababa iyona ephethe igazi. So ke kwathiwa Maria uJosepha angasondeli. Angizwa abazalwane. Hey uNkulunkulu, you can imagine emkhulu kangaka umhlaba ugijima entendeni esandla sakhe, lithi izwi izulu lisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu, kanti umhlaba uyisenabelo seinyawo zakho. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi emkhulu kangaka engamela umhlaba, ngoba ngisho intaba kuthiwa ziyancibilika phambi kwakhe, kodwa uyakwazi ukuzikwiza angene esibelethweni sentombi. Glory to Jesus. For 9 months uNkulunkulu wangena esibelethweni sentombi, kanti ungena kwi-dressing room. Glory to Jesus. For 9 months uyagqoka, ugqoka inyama namathambo,
Angizwa bazalwane, uNkulunkulu wabasemzimbeni. Angizwa bazalwane, wembatha inyama negazi namathambo, inyama namathambo kuzakwazi ukuyofika esiphambanweni. Lalela, ngoba kube wafika esemkhulunkulwini usathane waye ucomplaina athi ngirojiwe. Ititle ngayihlwitha umuntu, so ke kudingeka ukuthi ihlwithwe ngumuntu kimi. Angizwa bazalwane, njengoba uJesu egqoka inyama egqoka amathambo wayengena endaweni yami. Angizwa bazalwane, ngithi uJesu njengoba egqoka inyama egqoka amathambo wayengena endaweni yami. Ngamanye amazwi, uma efeyisana noSathane, yimi owayefeyisana noSathane. Ngifuna ukwenza umfanekiso ukuze uyi-understand le ndaba. Kuthiwa kunobaba, lo baba wayene problem yokushaywa unkosikazi wakhe. Kuthiwa wayethi uma emshaya amkhipha umoya. Uyothi uma efika kubangani bakhe afike lo baba ulimele. Ngicela ungizwe kahle, kuyezwakala. Afike lo baba ulimele, bambuza abangani bakhe kwenze njani. Abe namahloni lo baba ukuthi ushaye unkosikazi. Yaqhubeka lento, usenkingeni lo baba, kodwa uyesaba, usaba ihlazo lokuthi ngishawe unkosikazi. Ngelinye ilanga kwafika umngani wakhe, wathi ngiyayi-understand iproblem yakho ukuthi usaba ihlazo, kodwa ngiwumngani wakho, ngifuna ukukusiza. Angiqondile ukuhlekisa abazalwane, ngifuna ukukusiza, kuyezwakala, kuze ukhululeke kulobugqila obukubo. Yini inkinga yakho? Ubalo okushayayo. Wathi mngani wami, nginenkinga, ngishaywa unkosikazi wami uyangehlula. Wathi lalela, namhlanje inkinga yakho iphelile. Mina angimesaba unkosikazi wakho, wena uyamesaba unkosikazi wakho. Mina ngizothatha indawo yakho. Ayangizwa abazalwane, ngamanye amazwi ngizothenga iphathi. Uma ufika ekhaya ebusuku ngikhukuluze unkosikazi wakho. Glory to Jesus. Yafika ekhaya le ndoda, ifike nesibindi. Glory to Jesus. Ayimehlula unkosikazi wayo, kodwa umngani uyamhlula. Yafika inkosikazi ekhaya, indoda ekhaya yamchukuluza unkosikazi. Yezi manzi njengenhlala yenza. Ngezwakala abazalwane, uthe ethi uyamdumela, wavese waphuma umngani wakhe, wacisha ikhandlela waphuma. Kwangena umngani wakhe lo onesibindi, ngezwakala, ohlula unkosikazi. Wangena wakhanyisa, no, engakalikhanyisa ikhandlela, wamshaya, wamtintinya unkosikazi, wamtintinya wenaba, wathi thwishi. Waze wathi ngixolele ngeke ngiphinde. Uthe bona ukuthi use right, waphuma. Kwangena umngani wakhe ohlule unkosikazi, wakhanyisa ikhandlela. Inkosikazi iyabitoza. Glory to Jesus. Yathi myeni wami, ungangiphindi. Indoda yasondela kuye, yathi ngizokuphinda. Lalela, hallelujah. Ngenkathi esiphambanweni kuba mnyama, kwacisha ikhandlela, kuphuma thina, kungena uJesu. Hallelujah. My God. Glory to Jesus. That's why namhlanje sinesibindi sokuthi uSathane umethi uyakwenza, ajayela ukwenza, ngithi ngizokuphinda. Glory to Jesus. Hallelujah. My God. Ngithi sewakhohlwa into engakwenza yona esiphambanweni 2000 years ago. Athi wawukuphi? Ngithi lalela, lo wayekufihla izikhanda esiphambanweni kwakuyimi, ngoba wayebethe mina, wayefe endaweni yami. Nginelungelo
ngubani lo muntu? Hallelujah. My God, lalelani. uJesu enguNkulunkulu wazalwa njengabo bonke abantwana. Akazalelwa ngesibhedlela, indawo ayitholakalanga. Wazalelwa esitebeleni samahashi. Glory to Jesus. Kodwa phakathi kulomzimba womntwana kwakukhona usumakade, kwakukhona usomandla. My God, ngenkathi uMaria ekona uJesu emncelisa, wayengazi ukuthi uJesu uyena ogona uMaria. Ayangizwa bazalwane, ngithi ngenkathi uJesu egonwe uMaria, uMaria ebhizi encelisa uJesu, wayengazi uMaria ukuthi lo Jesu amgonile uyena ogone yena. Lalela, uJesu wayenemission ayezoyenza emhlabeni. uJesu ngenkathi ekhula njengazo zonke ingane, ethunywa njengazo zonke ingane, aziwa ngokuthi indodana kaJosefa, indodana yombazi. Kodwa uJesu wayazi ukuthi kunemission ayizele emhlabeni. Sengathi ngiyambona uJesu elokhu ebheka eGolgotha ukuthi ngelinye ilanga ngizolenga kuleya ndaba. Zonke lezi zinto uJesu ayezenza, ephilisa abantu, evula amehlo empumputhe, esukumisa ishosha, evusa abafileyo, kwakuyinto ayenza endleleni ehamba ebheke ukuyophelelisa icebo lokuhlangula umuntu esiphambanweni. Ayangizwa abazalwane, angiphuthume indaba yami. uJesu sesifikile isikhathi sokuthi aphelelise imission ayizele emhlabeni. Hlezi nabafundi bakhe etafuleni. My God, uthi phakathi kwenu engihlezi nabo letafuleni ukhona ozongibethela, ozonginikela. Uthi maye kuye ongathi ingaba akazalwanga. Angizwa abazalwane, bonke abafundi bafike lokwesaba. Yiloyo wathi ngabe yimi na Nkosi, ingabe yimi na Nkosi. Wathi uJesu indodana yokulahlwa, uyena oza kungikhaphela. Glory to Jesus. uJesu bazalwane wathi ukuba aphume etafuleni. Glory to Jesus. Wathatha abafundi bakhe wahamba nabo. Uma befika eGetsemane, wathatha abafundi abawu-3 ayebathembile, uPetru nabafundi ababili, ngithi amadodana kaZebedewu. Wawathatha ngoba bekuba nesikhathi uJesu la ebeyishiya 9 athathi 3, kube nesikhathi la beyishiya ne3 abeyedwa. Angizwa abazalwane, wathatha le3 eGetsemane, wathi lindani kanye nami ukuze ningangeni ekulingweni. Lithi izwi likaNkulunkulu wabashiya kungathi ibanga lokuphonsa itshe. Wafika uJesu waguqa. Glory to Jesus. Lalelani bazalwane, wawusufikile umzuzu wokubethelwa kukaJesu, and yonke into eyayizokwenzeka esiphambanweni already wayeseyi experience. Wathandaza uJesu ethi, Baba, uma kungenzeka lesi
lesisitsha masidlule ngingasiphuzanga. Walokho ephinda lamazwi elwa nentando yakhe. Ngoba uyezwa manje. Glory to Jesus. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu wafikela ukuthakathaka novalo ngoba wayembethe lo mzimba. Kuthi wakwaze kwafika ingelosi yazomqinisa. Kuyezwakala abazalwane endabachazayo noma sifunda kalula eBhayibhelini kodwa it was not easy. Ayangizwa abazalwane. That's why ngingafuna ukudlala endleleni ngoba ngizalwanga kalula. Kuyezwakala abazalwane abachazayo bathi uJesu wayebhonga erola. Glory to Jesus. Experience yonke into eyayizokwenzeka esiphambanweni. That's why bathi uma sebemgwaza kwaphuma igazi namanzi ngoba bachazayo bathi uma inhliziyo yomuntu ehlukumezekile emphefumulo igazi liyaqwengeka. Indlela uJesu ayehlukumezeke ngayo wathandaza wajuluka kuthiwa ithukuthuku zakonza kungathi igazi zikonsele emhlabathini elwa nentando yakhe ethi baba uma kungenzeka lesisitsha masidlule. Ayangizwa abazalwane. That's why umbhali ekhuluma nomdwebi ethi mise painter ngabe uhlekisa ngenkosi yami wayengenjena esiphambanweni njengoba umdwebi igazi liqonsa kamnandi wayengenjena ubuso bakhe babu deformed intshebe yakhe ihlusuliwe. Hey my God, it was not easy. What uJesu ay sibonga lawo mazwi ngoba kube wagcina ngokuthi lesisitsha masidlule ingaba sikho kule ndawo kodwa sibonga amazwi awasho egcineni wathi makungabi ngeyami intando makube ngeyakho. Waphakama uJesu waya kubafundi ubathembile ukuthi bazoma naye kulomzuzu onzima. Umefika ufika abafundi balele. Jesu wayengalele noJudas Iscariot owayekhokha ukufaka Jesu wayengalele kodwa abafundi babelele. Njenga namhlanje uJesu akalele uyasithandazela. uSathane usebenza 24 hours kodwa ibandla lilele. Wafika uJesu kubafundi bakhe wathi beningelinde nami ihora noma libe lini. Wabuyela uJesu emthandazweni wathandaza. Uthe umevuka lapho ebuyela kwafundi ayikho into egwaza umphefumulo wami njengokuthi athi nawe Simon ulele na. Ngabanye amazwi bebengalala abanye kodwa not wena bengikwethembile. Ngoba bakhona abantu bangalala kodwa khona lolu hlobo oluthi umalele ngesikhathi strong athi uJesu nawe sibanibani ulele na. My God, uJesu wanyakazisa abafundi bakhe wathi uJesu sesifikile. Usufikile umzuzu asisukeni kule ndawo ngoba ihora selisondele ongikhaphelayo useseduze. Bathu mabephuma bahlangana noJudas Iscariot ehamba namasosha wayebanikeza uphawu ukuthi lona engiyomanga kuyobe kunguye uJesu. Wathi umefika kuye wambamba wamanga wathi uJesu ngabe ngempela uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na. uNkulunkulu wami onesihe nasemzuzwini onzima uPetro wakhipha inkemba wagawula indlebe yesosha kodwa uJesu
wathi Petro phinisela inkemba yakho ngoba lempi ayiliwa ngezikhali. Wayithatha lendlebe wayiphephetha uJesu wayiphindisela endlebeni yesosha. Glory to Jesus. uJesu ongena esiphambanweni ongena entsimini yaseGetsemane ebuthakathaka waze waqiniswa ingelosi, kodwa indlela angene ngayo ayifananga nendlela aphuma ngayo. Ngoba uthe umehlangana nabo wathi nifuna bani, bathi uJesu waseNazaretha wathi I am. Wanede washola amazwi bahlehla nyovane bashayeka phansi, wawabamba lamandla wathi funa ngingafiki esiphambanweni, wawagodla. Glory to Jesus. Bayithatha inkosi yami bayisa kumpriest omkhulu. Glory to Jesus. Wafuna ukwazi ukuthi liyini icala lika Jesu, bathi uthe uyindodana kaNkulunkulu. Wambuza umpriest, ngabe uyindodana kaNkulunkulu na? Wathi uJesu siyeza isikhathi lapho ngizohlala ngakwesongunene sika baba ngize ngamafu. Kuthiwa lo mpriest wathi umezwa leyo nto waqephula ingubo zakhe, ebona uJesu ongathi ukhuluma inhlamba uzenza indodana kaNkulunkulu. Wathi miseni kuPilato, bamthatha bamisa kuPilato, wamhlola uPilato. Glory to Jesus. Wamphendula yonke indawo kodwa akafumanisanga cala kuye. Glory to Jesus. Wathula uJesu njengemvu phambi kwabagundi bayo. Glory to Jesus. Athi uPetru athi uPilato, ngabe uyindodana kaNkulunkulu? Athi usho khona. Hey my God. Ngaleso sikhathi abafundi bakhe bekho bamshiyile babalekile bayozivalela. Lethizwe likaNkulunkulu noPetro wayethe bazokuphika bonke ngeke ngikuphike, wayelandela kude wagcina esotha umlilo nezitha. Bathu babembuza ukuthi nawe ubuhamba naye, wathi angimazi loyo muntu, wagcina esekhipha inhlamba. Glory to Jesus. Lethizwe likaNkulunkulu wathi esemphika okwesithathu lakhala iqhude. Petro wakhumbula amazwi kaJesu, wambuka, kwahlangana amehlo, wakhala uPetro, waphumela ngaphandle. Wayecabanga ukuthi amehlo kaJesu athi Petro it's over with you. Kanti amehlo kaJesu ayexoxa indaba ethi Petro I will never give up on you. Wabuza uPilato ngenzeni ngalomuntu, bathi makabethelwe. Glory to Jesus. Kwathi noma sekufika inkosikazi yakhe ethi angilalanga ebusuku, phefumulo wami hluphekile ngalomuntu ngenzi lutho kuye. Kwatholakala ukuthi abantu bathi akabethelwe, wathi akahanjiswe ayiswe kuHerodi. Umefika kuHerodi yathula inkosi yami. Wathi noma sethu uHerodi uyazi ukuthi nginamandla okukhulula, wathi nalawo mandla onawo uwanikezwe ngubaba. My God. Lethizwe likaNkulunkulu wehluleka uHerodi, wathi mbuyiseleni kuPilato. Kuthiwa ngalolo suku baqala oHerodi noPilato ukuba bahlobo ngoba kwakukhona ubutha phakathi kwabo. Umefika uJesu kuPilato, uthi uPilato noHerodi umbuyisile ngenxa yokuthi lingekho icala kulomuntu, kodwa bathi mbethele. Ezama ukumkhulula uJesu wathi nginikhululele bani phakathi kwesigebengu uBarabhas noJesu, kodwa bathi sikhetha ukuba sikhululele uBarabhas. Ngenze njani ngalomuntu? Mbethele. uPilato wayefuna ukumkhulula umhedeni, wathi akulethwa amanzi, wageza izandla zakhe, wathi igazi lalomuntu lingabi phezu kwami, bathi igazi lakhe malibe phezu kwethu nabantwana bethu. Hey my God. Lethizwe
uNkulunkulu bamukulu uJesu. Glory to Jesus. Bamboza ubuso bamshaye. Bathisho prophetha ukuthi ushaye ubani. Bahlekisa ngenkosi yami. Abazi ukuthi baphefumula nje. Baphefumula ngayo. Glory to Jesus. Bemphimisela ngamathe. Ngezikhwehlela. Glory to Jesus. Kuthi uPilato efuna ukuplease abantu wamshaya wamkhiphela ngaphandle. Bamembathisa ingubo ebubende bamfaka umqhele wameva. Bemmokharisha. Glory to Jesus. Bethu inkosi yabaJuda. Hey kanti uyinkosi ngempela. Kuthiwa uJesu esehlutshulwa ingubo washaywa walinywa emhlane. Mind you, inkosi yami ilandisiwe, ilambile, yomile. Ayilalanga iweek. Izofela mina nawe. Bhekani lo muntu. Glory to Jesus. Kuthi uJesu bamkhipha ethwele isiphambano, a rugged cross. Wasithwala ngawe lo mhlane olinyiweyo. Bemlandela behamba bemshaya ngenkalvasi ewa. Bemshaya ekhuphuka intaba. Ngenxa yami nangenxa yakho. Bhekani lo muntu. Lithizwe likaNkulunkulu uJesu esephelelwe ngamandla. Kwaqhamuka indoda thize bayicindezela ukuthi ithwala isiphambano sika Jesu kwaze kwayofikwa entabeni. For sure babekade bebabethela abantu kodwa bamangala namhlanje ukuthi sibethela hlobo luni lo muntu. Hey my God. Yabethelwa inkosi yami emthini eyawudala yona. Yabethelwa phakathi kwezigebengu kuze kugcwaliseke umbhalo ukuthi walenga phakathi kwezoni. Walenga uJesu. Umubona kunento abamfihle ngayo la bayahloniphisa ethombeni waye naked. uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ehlutuliwe. Glory to Jesus. Abamazi ukuthi ungubani. Kuthiwa isigebengu esinye naso samokharisha abaJuda ngenkathi uPilato ebekumbhalo ukuthi uyinkosi yabaJuda bathi ungasho ukuthi uyinkosi yabaJuda yithi uthe uyinkosi yabaJuda. Wathe ngikubhalile samhleka nesigebengu sathi uma unguNkulunkulu why ungazisindisi wena usisindise nathi. Hey lese sinye isigebengu sambona uJesu ephansi kwamathe ephansi kwezikhwehlela sambona omele igazi ukuthi lo akapheleli la kukhona la yakhona. Yambona isigebengu ukuthi uyinkosi. Yathi inkosi uma ufika embusweni wakho uzungikhumbule wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Glory to Jesus. Lithizwe likaNkulunkulu ngenkathi uJesu esesiphambanweni wamemeza wathi ngomile. Bathatha uviniga bamnikeza wona wawala wawunqaba ngoba uviniga wawuzodambisa inhlungu. uJesu wayefuna inhlungu zabantu baseSoweto ukuzizwa njengoba zinjalo. My God. Abachazayo bathi igazi lika Jesu lanedela kuconsela emhlabathini. Umhlaba wazamazama. Angizwa bazalwane. Ngehora lesithupha
kuyobe ihora lesishaka lolunye kwabamnyama emhlabeni. Glory to Jesus. Kwadabuka isenqo sethempeli kusukela phezulu siyoshaya phansi, ngoba funa bathu makube saqala phansi kuthiwe sidatshulwe ngabantu, saqala phezulu kuze kubonakala ukuthi uNkulunkulu lo. Glory to Jesus. And abachaza ibhalo bathi ngaleso sikhathi isenqo sethempeli sidabuka, kwingwelengwele kukhona isilwane. Glory to Jesus. Esasizohlatshwa. Hallelujah. Kodwa kwanede kwadabuka isenqo sethempeli, saphuma isilwane sikhasha sengathi sithi umsebenzi wethu uphelile. uJesu sonke lesikhathi bemshaya asizwa ukuthi wayekhala, kodwa kwathi ukuba ilanga lisithele lithi asikwazi ukubona uNkulunkulu wethu enje. Ayangizwa bazalwane, ilanga laqasha for the first time. uJesu ekhala, wayengakhali ngenxa yenhlungu kodwa wayekhala ngoba for the first time kusukela emaphakadeni ezuNkulunkulu emshiya. Ayangizwa bazalwane, wakhala uJesu, Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Lalelani bazalwane, ngenkathi uNkulunkulu eflathela, wayengaflathela uJesu kodwa wayeflathela amanyala ethu, izono zethu, ububi bethu obabalelwe kuJesu. Abazi i-bucket system, niyawazi lama bucket toilet lawa abethwalwa ayochithwa. Lalela, uma kulelo bucket elinokungcola ngingaphosekelwa iring yami ebizwa 25 rand, ngeke ngize ngiriske impilo yami ngifaka isandla ngihwalaze le ring ka 25 rand. Kodwa uma kungaphonseka iring yami kuthiwa ibiza 25,000, ngingariska ngenxa yevelu yento ekulela bucket. Lento esebhaketeni ngiyayenyanya, ngiyayizonda, kodwa into ephoseke khona ngiyayithanda, inevelu. Ngingaphoqeka ukuflathela, ngivale ngesandla la. Angifuni ukuyibuka lento, angifuni ukulizwa iphunga, bese ngidedela isandla sami sihwalaze. Ayangizwa bazalwane, sihwalaze lento enevelu. Kwakunjalo esiphambanweni, uNkulunkulu into eyayibalelwe kuJesu kwakungamanyala. Wayengakwazi ukumbheka kodwa wayededela ingalo yakhe ukuba ihwalaze ebhakedeni elinukayo, ebhakedeni elingcolile, kuze kubuye lento eprecious engabantu baseSoweto. Glory to Jesus. For the first time uJesu ekhala, Nkulunkulu wami ungishiyelani na? EzuNkulunkulu esuka kuye. Lithi izwi likaNkulunkulu ngishisosha laze lafakaza lathi ngempela lo ube indodana kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Ukufa kwakhe akufananga nokwabantu, ngoba nokuzalwa kwakhe akufananga nokwabantu, ngisho ukufuka kwakhe akufananga nokwabantu. Glory to Jesus. uJesu sengakangcwatshwa. Glory to Jesus. Wathi ngosuku lesithathu ngizakuvuka. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba izinto ezingakenzeki kuye zifana nesezenzekile. That's why ngithe uma ngishumayela ngithi uSathane
wayethi uqedile kanti akazi ukuthi uzigwaza ngowakhe. Glory to Jesus. Ngoba ngenkathi inkosi yami isimemeze siphambanweni before igebe isikhanda ithi kuphelile, yayingafi kodwa yayifisa ukufa, ngoba lobe namandla okufa usathane yamnqoba ngasi isikhala besethembile esiwukufa kwakhe. Kwathunyelwa amasosha ukuthi ayomgada. Yini eyayenza kuthunyelwa amasosha ukuthi ayogada ithuna lakhe? Kusho ukuthi babazi ukuthi unguNkulunkulu, njengoba ethe uzovuka uzovuka. Lalelani bazalwane, itshe alikinqwanga kuze uJesu aphume, kodwa itshe lagingqwa kuze kubonakale ukuthi uJesu uvukile. Ayangizwa abazalwane, ngamanye amazwi wavuka uJesu kuvaliwe, wavuka uJesu amasosha emgadini. Glory to Jesus. Ngoba uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi. Umungaya kuwo wonke amangcwaba abaqambi benkolo uzofika kukhona amathambo, kodwa ithuna lenkosi yami yilo lodwa othi uma ufika kulo kuthiwa akekho la, uvukile. My God, ngoba wavuka ephethe ihluthulelo zokufanele abafileyo. Glory to Jesus. Namhlanje uhlezi ngakwesongnene uyasimusela imhlanga emihla, and uyabuya masinyane uzolanda ibandla lakhe. Njengoba bengakwazanga ukumvimba ukuthi avuke, ngeke bakwazi ukumvimba ukuthi abuye. Glory to Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu, Nkosi yami, njengombani usuka empumalanga uye entshonalanga, kuyoba njalo ukubuya kwakhe. Ngisho abamgwazayo bayakumbona. Glory to Jesus. Bhekani lo muntu, mubungamazi ukuthi uJesu ngubani. Angikhathala kanayo ititle abizwa ngayo, bambiza ngayo yonke into, bathi uyiJuda, bathi ungumlungu, bathi uyidlozi labamhlophe. Kodwa namhlanje ngifuna ukumisa uJesu phambi kwakho, wazi ukuthi unguNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ubukhona la endlini ubungamazi uJesu, namhlanje ngithanda ukuthatha amehlo akho ngobhekise kuye. Bhekani lo muntu. Angikhathali bangathini, unguNkulunkulu ongunaphakade. Sengiyaunderstanda into eyenza umhlabeleli aqambe le ngoma ethi when I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. Yikumhlabeleli ethi you can take the whole world but give me Jesus. Glory to Jesus. Ngoba umekhona yena zonke izinto ziphelele. Behold, this man, my God. Bhekani lo muntu, amehlakha kaphinda ambheke ebusuku. Glory to Jesus. Noma ubesedimile emehlweni akho, kodwa uphinde ukumbheka. Ekumbhekeni kuvuka amandla amasha. Glory to Jesus. Nkosi yami, kuvuka into ukuthi yini engayibuyisela kuye, yini yanele enganginikela kuye. Anginakho okukanele ngingamnika khona, kodwa ngimnikeza uqobo lwami. Ngithanda umhlabeleli. Glory to Jesus. Kusho ukuthi wayebuka uJesu
indlela yefa ngayo waqamba ingoma wathi uJesu wayengabiza izigidigidi zengelosi ngoba bachazayo bathi ngenkathi uJesu ethi baba bathethelela ungababaleli lesono ngoba bakwazi abakwenzayo bathi wayevala umonakalo owawusuzokala ngoba kuthiwa ingelosi ezulwini zasenyakaza zithi ziyehla kodwa uJesu wavimba umonakalo ngoba wayefuna ukuthi umyalezo uzuzofika naseSoweto uthi umhlabeleli mehlabelela he could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. Ngenkathi uJoseph esiphambanweni wayengenaba abantu abaningi emqondweni kodwa emqondweni wakhe wayenawe ngenkathi efa wayefa ngathi ufela wena wedwa esiphambanweni nawe mphilelo ngathi abekho abantu emhlabeni umphilelo ngathi wafela wena wedwa bekani lo muntu ake shayise ngesendeni Simshayele izandla uJesu is worthy Simshayele izandla is worthy Thank you Jesus Cela singakaphumi Cela sime nje kancane sesothandaza There were two twin brothers one of the places in KZN The other twin brother was born again, while the other was not born again. This one was not born again. He was a criminal, he was a hooligan, he was a pickpocketer. You know, as usual, twins, they often wear same type of clothing. If they are wearing coats, they will wear same coats. Once on a Sunday, it happened that they wore two same coats, similar coats. But the other one took his Bible and went straight to the church, while the criminal one went to the pastor rank. This one was born again, he carried his Bible, while the criminal carried his knife. When he came to the pastor rank, he committed a very serious crime. He pickpocketed a public member. Then he stabbed that person to death. And the police came chasing a criminal. Ngoba isono senzayo noma ungasifihla kodwa ezulwini siyakhantisha. The police chased him. Then he thought of one place where he could run. He ran where his brother was, to the church. He came first before the police came. When he came to the church, he said to his brother, his coat was full of blood stains. He said, brother, I have killed and murdered an innocent person. And his brother said to him, the one was born again, brother, if the police come here, they will arrest you and you will be given a life or death sentence. He said, let us change our coat. Take my clean coat and I will take your coat, which is full of blood stains. So that if the police come, they will arrest me
and sentence me to death. Because I'm born again, I'm giving you a chance to repent and be born again. Behold this man. When the police came, they arrested. They saw a man with a coat full of bloodstains. They arrested him, never knowing they were arresting the innocent man. And the trial date came, the court date. The innocent man stood before the judge, and he was sentenced to death. But the judge said, do you want to say anything before we take you back to prison? He said, your worship, your majesty, can you please give me a pen, a piece of paper and a pen? I want to write these words. They gave him the piece of paper and the pen. Tonight is the 3rd of May 2007. We shall have no more 3rd of May 2007, but we shall have 3rd of May 2008, which we are not sure it shall reach you. Where will you spend your eternity? What is your hope? Wapana, what mfowethu, my brother, sengifile, ngifela isono engasenzanga. Wena phile endaweni yami. Mfowethu sengifile, ngifela into engayenzanga. Wena phile endaweni yami. When his brother, the criminal, received that letter, he burst into tears and went straight to the police station. He handed himself. They say it is too late. The sentence has been already passed. Mfowethu sengifile, ngifela into engayenzanga. uJesu ufile wafela isono akangasenzanga. Wena phile endaweni yakhe. Wena phile endaweni yakhe. Close your eyes. Close your eyes. Bangake namhlanje bathi Jesu, you have died for sins which you have never committed.